Sanibonani. Ngiyaphela umshoko. Hey, unganza wethu, yazi inhliziyo yami simane yabuhlungu mangizwa inkulumo kababa lo oboshiweyo. Unganza wethu angazi mina. Uyabona ngiyithathe ngisitishile kumntwana. Bengingafisa nje nganza kwethu ukuthi umuntu nomuntu ozozwa le video ebese eyolalela eyobuka le video le umntwana lapha khona ayifake khona la kwilungana le kwilento le le yakho ipage yakhe yabona la ngistishe khona le video lena nganza ukuthi asireposteni. Uyabona ubaba loyana ngiboshiwe from 2009. Ngiyacabanga le video ngeke ngayibona mina kodwa bingenawo umbhalo loya osubhaliwe la khona khona ingane yakithi ezama ukuveza ukuthi ubaba lapha ngoba bembuza umfoka baba lapha bethi uyayisola ngalokho akwenza. Kusho ukuthi lokho okuthiwa adlwengula yabo. Uyakuveza ukuthi no akayisoli yena ukuthi ngoba akanacala. Manje ngesikhathi ngizwe kokuqala thina abantu siyajajana, umuntu simjaja ngisho singazi. Ngathi bangiyilalela kokuqala then ngangayi entertain ngangayifaka ekhanda. Yedlula kwaze wavela nangilomunye ubaba laphana yena okuveza ngokusobala ukuthi yawo yena wadlwengula. Kule video mayiphelele washo wathi wadlwengula, wambuza ke lo oba interviewayo ukuthi lo muntu amdlwengula ungakanani. Wachaza ukuthi no, umuntu osekhulile. Wambuza ukuthi uzizwa kanjani ngoba adlwengula nje. Wachaza ukuthi hey uyayisola kakhulu. Waze wambuza ukuthi konje engathini kwabanye abantu abasengaphandle ngendaba yabantu besifazane na yonke into. Okay, wasechaza ubaba lo yana ngisazi thoba igama lakhe. Hayilona engimstitchile. Wachaza wathi kumele thina abantu besilisa sizame ukuthi silawule inkanuko. But kodwa indaba ngithinta kakhulu ngabhlungu emoyeni wami. Indaba kababa lo, ngisazi umbaba Dlamini. Ibhlungu le yanto nganza kwethu. Yabo kusho ukuthi ubaba Dlamini kahle wehluleka ukukhuluma ecourt. Iyenzeka into enjalo. Then lacela mgojela icala engayenzanga. Ingane yakwethu le ebisibhala lapha nichaza because thina simazi thina uzothi mayethi akenza ngaqala sithi ya uqhubeka nobugebengu yabona. Exactly lo muntu ade embuza ethi uzizwa kanjani unakhona ukuyisola. Indlela amphendule ngayo unakho ukuthi avele igebengu siyazazi waphika amacala. Cala lombhikwa. Kodwa ngithe mase ngifunda udaba lo lubhalo lapha nganza kwethu asizwelaneni. Wenganza kwethu ake sibe nomoya wobuntu. Ikakhulukazi abantu besimama. Yabona siphethe umbuso wobumnyama. Umbuso ngenalo iqiniso, umbuso wamanga. Lo mbuso ngisho emthandazweni wami osuku nosuku ngiqedi ngashonga ukuthi uNkulunkulu ushembe uwise lo mbuso. Ngoba lo mbuso awukwazi ukusihlelela impilo. Yabona lo mbuso usibulele. Lo mbuso lo siqedile. Lo mbuso lo wobumnyama lo kahulumeni osopolitiki. Lo mbuso ukwazi ukuxabanisa indoda nonkosikazi, ukwazi ukuxabanisa ingane nonina, ukwazi ukuxabanisa unina uyise kanye nengane. Lo mbuso lona ukwazi ukuxabanisa umndeni. Lo mbuso akuwona umbuso kaNkulunkulu, umbuso wobumnyama. Manje yabona nganza kwethu yabona ngake ngahlala kwesinye isithangami secala ngelinye ilanga lezingane nje. Izingane manje zasuka zaganga. Zeqa umuzi, zeqa ifence kuloya muzi ezeqa khona kubika ngalendlela edithi ukwenza. Uzofaka i-razor fence uthango lwakhona luphezulu lufaka i-razor fence lezi ingane kodwa zakwazi ukweqa zaya ngale zafike zantshontsha. Yes, into ezayintshontsha yinto engatheni. But the point is ukuthi zingenile ngale zingene kanjani ngale. Uyazi sema sisecaleni lezi ingane
ngizakhombisa ungayisoli lezi ngane sengithi ke mina kobaba komkhulu bazo lezi ngane ngoba abazukulu babo laba beze ngathi ngithi mina hey manini yazi lezi ngane lezi ziyadelela lezi ngane ayishawe lezi ngane usethi omunye umkhulu wenye ingane khona futhi ayingeke uthi ngeke shenge ngeke uthi yabona shenge mangaka ushayile lezi ngane noma ushayile ingane yomntanami yondodakazi wami wathi ekhaya ngeke kube bikho ukuthula manje nganza kwethu kahleni bodade wethu musana ukwenza into ezimbi kangaka musana ukuthi mangabe uxabene nomuntu ekhaya bese uthi wena uzothatha ingane yakho uthi ayithi ingane uyidlengulile imbi lento eyenzeke kuloya baba loyana kuthini nje kuwe ngempela mawukuthi ingane yakweni ihlele ejele uyazi ukuthi akaziyenze lento ngoba lona ovezayo lapho uyaveza ukuthi no ingane siyachaza ingane ukuthi cha kahle mina umalume akazange angenze lutho umama wathi mina ngithi umalume ungenza lutho angazi kusibulela ungafuna ngoba mina ubekuthiwa ngangafunda ngawummeli mina bengizohlasela lo daba ngithi aqalwe phansi mangabe ngiyothola ukuthi ngempela kanaqala ngithathe lo doti lobophisa umfobo ujikjele ejele ngabe ngiyale manje kuyahlupha mani ukuthi mani unyanye le system leno uzunyanye ngisho ukufunda imfundo yakho ubeyabona yonke lento inonsense yonke lento le awuwe lo mbuso osopolitiki man ayiwe lento lena man uyabona ngani zakwethu ibhlungu into enzeke lo yababa from 2009 to 2025 uboshiwa kanaqala azayenze lento enganeni kodwa mhlawumbe kungenzeka Nkosi yami ngoba wenganza ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyaboshwa kanti akukhona ukuthi uboshiswa yilo muntu okubophile kuukuthi kunabantu bakini abafa benamaqala abantu befika ngalo lizalo bafika bathathwa baboshwa kwelikhulu ijele leli manje ke ngoba belapha thina siphila emhlabeni asazi kukhona abantu ababoshwa baze bafele ejele sikhululekile nje siyaphila impilo bese bethi besuka besixabanise bethatha oyedwa wethu bimthatha emjikjele ejele baningi abantu ababoshiwe kodwa bengenacala kodwa baboshwe oyise noyise mkhulu babo ungani umshumayeli walapho ophongolo umshumayeli ubani ngizomkhumbula Nkosi yami wakwathinta udaba lukamkhulu wakhe waboshwa engenaqala ngenxa ukuthi kukhona insizwe yenza into kwathi makufika amaphoyisa ngesikhathi samabhunu amabhunu angamfica athi ngoba simfici lona sithatha lona ke lona siyakuthatha wena uyoboshwa uboshela umfowenu ngokuthi umfowenu owenza icala Tema iseboshiwe laphana kufikwe laphana mayiseboshiwe kukhishwa inkomo lapha ekhaya kuthiwa akayohlawulela icala ukuze aphume ejele umshumali umshumali bani Nkosi yami ngathi selabali sabalala sibonga desisila uthi kukhishwa inkomo kuhanjwe kuthiwa akayokhishwa ejele afika angatholakala ejele uthola usaphumele nezipani uyosebenza ngoba ibosho oqala behamba ziyosebenza ahamba yosebenza uthema mangabe kwathiwa ngoba akatholakali yena inkomo isikhona lapha wakhishwa insizwe yakwamakhelwane kwathiwa hayi sesiphuma wena ke ngoba inkomo isikhona asikwazi ukujika singaphethe umuntu kwaphuma umuntu wrong uthi uthe mayefika ebuya lapha abakade beyosebenza khona nezipani wafika inkomo yakubo wathi ngoba usibani nje lo yana wathiwa hey inkomo yakini lena unganibiza okhipha wena watholaka ukuthi wena ukho wena uhambe nezipani uthi umshumayeli yamane lensizwa yakubo yamane yawa yathuka kakhulu yawa qimu yafela khona lapha ngenxa yamacala okhokho ngisho umfundisi uMadondo ukhona udaba lwendoda eyayiboshwa njalo kwaboshwa indodana yakuqala kwaboshwa indodana yesibili kwaboshwa indodana yesithathu bonke odilika jele yasihlangana nomfundisi uMadondo lapha eThekwini yaTheku wafika ethi ayihambe yonikele ebuhleni icele kushembe ukuthi shembe akakhiphe lezi ngane zakhe ejele kwathola ukuthi kunomuntu owaboshwa iminyaka ngeminyaka waboshwa wazofela ejele uye lona osethatha ingane zakhe wayifaka ejele okenzeka ukuthi nakubaba mhlawumbe isimo esinjalo bakithi ake sicingele amaphaketheni ukuthi amaphakethe ethu ngane zakwethu ukuthi siphetheni asizukushaywana impilo ngenxa yethu